Na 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 na. Nami ngifuna ukuphumelela, nami ngifuna impilo engcono. Ihamba umhlaba wonke ngikhombisa abantu iphupho lami. Ngiyazi akukho lula, kodwa kuzodlula. Ongisize, ngisize mdali, ongisize Gobisa ikhanda lami ngamafutha, unginike impumelelo. Ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo. Oh yeah. 101.9 FM nisfollowisha nisilike niscommentele siyatholakala kuzo zonke nje inkundla zokuxhumana. Siyabonga ukuthi ke nisase right bafowethu, nisase right. Siyathemba kakhulu njengamanje ake ngamukele intokazi ke la bathi ke uAsanda Phahla izosipha ke izibongo usonkondlo abathi sihlahla sodumo mzukulu yaphazamisa pele when we are baba. When we are baba. Jengo chili when I uho. When we are baba. Jengo pele when we are baba. When we are baba. Jengo chili when I uho. Na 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 kula boxi twalila mai fuza kwasani kwasavana namsha sihema sala dosa musa maplata sondela ke siti hala dasha eskene kweni ndathi sambele phezulu njengabanye abantwana ngeke kusalunga ngisabuye mva thathi into zakho sopola lethu bye pele when we are baba. When we are baba. Jengo chili when I uho. When we are baba. Jengo pele when we are baba. When we are baba. Jengo chili when I uho. Baba. Jockey! Samba.
Ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Yobe ngihamba kancane darling ngize kuwe darling darling Yobe ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Yobe ngihamba kancane darling ngize kuwe darling darling Ubuhle bakho ntombi mina ngenza ngijule Jalo mangicabanga ngawe ingqondo ivela izule Yobe ngishayuthana nana ngiza kuwe Salali darling ngize kuwe Ima zokunika imfudumalo akekho munye Ima zokunika uthando lonke akekho munye Munye Namunye Yobe ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Yobe ngihamba kancane darling ngize kuwe darling darling Yobe ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Yobe ngihamba kancane darling ngize kuwe darling Sithando sami uzungalinga uzungalali Ngeke ngilunge ngilala ungeke eduze kwami dlali No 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 Angisakhona kungakuboni Ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Yobe ngihamba kancane darling ngize kuwe darling darling Yobe ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Ngishayuthana na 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 ngiza kuwe darling Yobe ngihamba kancane darling ngize kuwe darling darling Another game was so to be we be so dobe nizwele bafethi ingoma zakhe nizomcinga lapha ko Facebook nenze njalo ngisupport bafethi local artists ukuthi nawo athuthuke hello so mina ku amahle nonsindi so I do go by the name of Amy Dasqalenzi iphutha lokuthi ungangilaleli ekseni kwiwasa breakfast show ngahambi ngedwa hamba nomzokhona ngisomi Awuzeke isho mina njalo ke intokazi anything else kathi ke mina ngiyangena lapha ya kwi7 to 9 sithi sicubelelana ngolwazi ya Monday to Thursday bafowethu ake ngikukhumbuze nje ukuthi izikwa Jesu uthi lapha ya iSasco ziyatholakala ke ngo28 rand khona nje la eShoprite Kijima uyayitapela nawe kubutho phansi kathi ke ama 6 pack ayi2 lapha ya ama Nut Day iDanone uzo nje iyatholakala ngo35 rand khona nje la eShoprite khona la ifarana mkade bafowethu ake samkele umunye wabaculi futhi samkele omunye ke wabantu ke wabantu samkele le crew le iGod Gang ake sifike ngaphakathi ake isandla shayini izandla ake ngizumsindo basasekhona bathu basasekhona bathu ake sibaphe bafethu ithuba lokuthi best good bona bangabobani
Sunyiwe la ingelosi lesi. Ingelosi lesi. Ngomoya kunaya ngomoya. Yeah, boy. Yeah. Still in a magic I feel. Still in a magic I feel. Baby, that's so dim. Seven to soon a man. Still in a magic I feel. Still in a magic I feel. Baby, that's so dim. Seven to soon a man. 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 Fire by a shout. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me. King Kong, GGE, Major P, 24/7, 365, yeah. Mina 7 zela, I'm a pupo woman. Eza sezului, kege mombele lumli. Still no magic ya fiwa, King Kong, you can be busy. Msugu ne mini na nini gimina nginkinga wakema siya shis. Spinde makala film, spinde bakale ngomlingo, slinde badlale ngomlilo. Sime badlale ngomsindo, sime babhale ngomsizo. Shime badlale ngebig, sidle bakhalele sithe. Siyashisa. Hey siyashisa, wakhala ngenamba siyakuphinda. Siyaqala siyaqhuba siyagcina Major beats ama Hitler. O3 lady, Staladia, GGE my team namanje sabakila. Everybody in the house, put your glasses to the sky, cause you know we live forever, but still no magic I feel. Still no magic I feel. Still no magic I feel. Still in a magic I feel. Still in a magic I feel. Baby, that's so dim. Seven to soon a man. Still in a magic I feel. Still in a magic I feel. Baby, that's so dim. Seven to soon a man. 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 Fire by a shout. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me. Bayasha malangabi, awulomlilo uyashisa. Burning in the cities, futsape intabamlilo. Ngeke bamele lo mlilo, mele bamele yonke into. Mele bamele celeni peleni thina siphethe lo mcimbi. Siyabamosha ngengoma, thina simoja sinamba. Cause we know that you rock. Rockstar, hot star, Pantulane all star. All eyes on us, badlula beskomba. Daily, Babu sees, oh Cindy said, rise, tell them I'm the queen. Kumfanegis, wasezuri. This is God's like I get cause of peace. Still in a magic I feel. Still in a magic I feel. Baby, that's so dim. Seven to soon a man. Still in a magic I feel. Still in a magic I feel. Baby, that's so dim. Seven to soon a man. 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 Fire by a shout. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me, let 'em lilo. Get about me. Uwafutha umlilo. Mina ngiphela imoya ngile social yoba ngoba noma inganzima impilo. Take it easy mshana, never ngashabalala. Nginephathi nemlingo, elmane lichuma impiko bese ngidizele muffin. Kodwa ngiba deep, cause angizwani nomsindo. Bengizathe kribaba, wanechiba fana. Manje ngiyababara, on another level. Ngeke bawumelela lo mlilo, ngoba usushisa amadolo. Emjondolo uthelwa ngesimino, bajava kudabuka idilazi. Still in a magic I feel. Still in a magic I feel. Baby, that's so dim. Seven to soon a man. Still in
in a magic I feel. Still in a magic I feel. Baby, that's so deep. Seven to soon a minute. Soon a minute. Yo, put it some more. Some more. Oxford Rise, Okushini Rise. Yeah, Sambo, abash, wongela baba funu sambo. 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 Abash, izandla moyeni. Isandla moyeni, isandla moyeni. Left, right, isandla moyeni. Isandla moyeni, isandla moyeni. Yeah. Right, left, right. Mina nginosamosa up notes style flowing boy ngiphume North Coast Coke for Jack around the flex God gang cela ibukele emafini kusayilo action okhanda amafilimu shaya nebhansela nginkisela shaya ngesibhakele sinobhambela amabhotela uMr maningi puti must sweet Mr mniki ubaqikile ukusalale ngalambile so Abasho wongela baba funu sambo. Abasho wongela baba funu sambo. Abasho wongela baba funu sambo. Abash, abasho wongela baba funu sambo. Abasho wongela baba funu sambo. Abasho wongela baba funu sambo. Abash, izandla moyeni. Izandla moyeni. Izandla moyeni. Left, right, izandla moyeni. Izandla moyeni. Izandla moyeni. Left, right. Titikati, sibeka ubisi nenyama sushaya kaningi, ukhisimu singonyaka senza njalo, cela ukubona izandla esasezulwini, bona ngungunyana Slow-samo ama-flows plus more hot songs on the roll yasimini ukado indawo elihle ukhinkondlo mejaphe kwesidoko sitethela isinomo kodwa abafuna usamo Abasho wongela baba funu sambo. Abasho wongela baba funu sambo. Abasho wongela baba funu sambo. Abash, abasho wongela baba funu sambo. Abasho wongela baba funu sambo. Abasho wongela baba funu sambo. Abash, izandla moyeni. Izandla moyeni. Izandla moyeni. Left, right, izandla moyeni. Izandla moyeni. Izandla moyeni. Left, right. Sina sayishaya ingoma noma ungathini. Phuma langa shona langa noma ngayini. Indayeli lazi nosamo mo. Ingoma ishawala nabanomona. Sina spend moya sabaroka. God gang Major King put them on and on. Music industry ngingusami K kula imoyeni FM ngingu-Njoni Yamanzi DJ shout to Megazo lapho I've been struggling every day. I've been working all my life. I've been struggling every day. Every night I've been waking every day. Every day, every night.
minus bullshit. Keep on pushing, minus bullshit. Keep on pushing, minus bullshit. Keep on pushing, minus bullshit. Keep on pushing. Impilo yami inzima. Suffer left cancer, slow killer. So puncher, so puncher, so figure. So puncher, so puncher, so figure. Why you mind my business? Calculate my winnings. Wrongness be my weakness. Baba Tango Chili. She's some cool making shit. I'm so hot like a heater. I'm no average, my diva. I might taste me, get a beat on Yanni. One good in a king. I may go get another beater. Ungalali sambanga mapupa ako. For visitors I got praying for your downfall. It's every day and anyway I'm getting paid. I've been struggling every day. I've been working all my life. I've been struggling every day. Every night, every weekend, every day. Every day, every night. Every day, every night. All my life, every day. All my life, every weekend. Keep on pushing, minus bullshit. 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 Keep on pushing. My friendness tend to my enemies. Success is my second enemy. Music is my strength and money. Change everything, Ankulume. My friendness tend to my enemies. Success is my second name. Music is my strength. Money changing everything. Ankulumi Gakulu. Gives a jealous power. I'm coming very far. For me to reach this far, I've been struggling every day. I've been working all my life. I've been struggling every day. Every night, every weekend, every day. Every day, every night. Every day, every night. All my life, every day. All my life, every weekend. Siyavunguza cishe umhlaba wonke. Wala noma babesibeka amabala. Bese ngike siye ndawo. Lepha saqhubeka savunguza siyavunguza sazovunguza. Thina sumoya vunguzayo. Sumoya namandla sumoya wesiphepho. Savunguza kwezohale nquthu. Ekhala ubigori wathi nami ngizovunguza nomoya. Saphinde sezohala kola semphumulo. Sengotshutsha duwa naye wazovunguza nathi. Sezohala nakamapumulo. Onyaka isihlahla sondumo. Saphepho sezohula tatata umoya. Lenqubeko sinayo inqungquthana. Insindiso sinayo kumoya. Thina siwumuzothule. Siwumzoxolo. Sivunguza leshanga lelihle. Lothulisa thimbuza bathi emidasti. Silomafika endaweni bajabula abasithandayo. Banyanya abanomoya. Sihlolisisela ngisho sebesiphathela amanzi amnyama. Sifike sivunguze kabili kathathu ichitheka yonke. Safike emhlasini. Safike emahoti. Bakhala bathi uyinkinga Moya FM. Asanda phakathi sokhohlo. Wow, ake sibonge kakhulu. Sibonge nje ore talent from Asanda Phahla. Mhlambe ke mawufisa ukuxhumana naye uyakwazi ukuthi umbhuku utholakala kanjani ntanami? Angifunayo nalishangane uzokhuluma nalo, uzokhuluma noTaduwa, ya. Mongifuna nje uzokhuluma nabasazi bomboyo sobusungitholana. Okay, ngabe ke unomcimbi uyafisa ukuthi ikufikele nje izokudlalela mathupha ingane yakho. Zama ukuthi uxhumane na Asanda Phahla kanti ukhona ke umuntu ke oyiphethe ushangane elihle uzokwazi ukuthi uyithole. Singakhohlwa ukuthi sihamba nabakwakhulani Mabhele who specializes in sound, ba specialize na ku electrical work. Mhlasimbe nje ufuna ukwayarisha unomuzo omusha sha fonela bakakhulani Mabhele unomcimbi kulo December. Thinta bakakhulani Mabhele ku 067 175 7468. Ungalenzi iphutha kanti ke good boys mayisikhona siyayicela
Yeah, i-Good Boys ke abilungisa ukuthi isondele nganeno mawukuthi ke yona ibingekho i-Good Boys akazama ukuthi uMTK asondele nganeno ukwazi ukuthi kube qhubeka siyacela ukhulena ebelunge sondele nje ngapha onke ama-artist wethu siwacela ngapha aphume emotweni ama-artist asondele ngapha ukuze sikwazi ukuthi siwathole iduzane ma-12 to 3 mazithi 3 o'clock sikhona intokazi abayibiza uzanele lumi kanjalo lo moya bafowethu ngabe niyaphila bafowethu ake nipakeni nize ngapha nipakeni imoto nize ngapha ake ipake inqole size ngapha ake ipake size ngapha awulethe ngapha inkabi ayehle manje iyaphila ngapha manje how much was it? Oh, I got to shout my corner, my friend. I got to shout my corner, mama was screaming. I got to shout my corner, I got to use it, I'm shouting my corner. Which animal was it? Hey, mama. We are pila point. Naye makia kisidezisi. We are pila point. Aja pila point. Mabisa ngubani kama butamu. Mabisa ngubashotana first. Mashotana. Correct. Mashotana. Mashotana. Ubuya kupekani. Moria. Okay, ayisibonga kakhulu. Iminyaka yakho mngaki? Ngaba 20 years ago. Bakhona bonke. Hayi, siyabonga bhutomu kakhulu. Ngiyabonga lapho, ngiyabonga bosika. Yebo. Kuya ngokuthungu bami, uhambe izindawo ezinjani, uphila nabantu abanjani, uphethe isitayela esinjani. Kuya ngokuthungu bami, uhambe izindawo ezinjani, uphila nabantu abanjani, uphethe isitayela esinjani. Ngangithanda into enhle, amandla ngamina ngifisa ukuthi umuntu wangiphelisa indlisa naye ngangithanda into enhle, amandla ngamina ngifisa ukuthi umuntu wangiphelisa indlisa naye
Ngithanda noma bethini, obethini, obethini. Wena umuntu wami, dali umuntu wami. Ngabe ngithengele isithuthuthu da ugijima ufilela ngakithi manje amanu izokukhandela ingoma vami. Ngabe ngithengele uswidi da ngikabule ngawo tembalami manje amanu izokukhuphela amatshe. Abantu bathanda iboni asiyozala nkomondi ngoba ekhetha indoda engenamali, indoda engenalutho. Mali yakukhetha kanjani, mali yakuthanda kanjani, ngoba mali ingasebenzi wena khona wena. Mali yakukhola kanjani, mali yakufuna kanjani, ngoba mali ingasebenzi wena khetha wena. Mali yakukhola kanjani, mali yakukhetha kanjani. Masotana sithele izandla bafowethu. Asani masotana izandla. Sithele izandla masotana. Siyabonga masotana. Asiyabonga kakhulu. Masotana uthi nje uyeminyaka u-20 years ago. Sanibonani Waterloo. Ngiyaphila. Lomi phambi kwenu uZaynep uzonilethela izinto ezimnandi ezizwa. Yeah, ngibona kuphela nabesibaphethe. Right, this is Umoya 101.9 FM ngatika malamba ngibiza umenzi abangazi kangcono ke bangibiza kude tour angihambi ngedwa sobe siphathele uhlelo lakho lomnandi kakhulu tshela abangani bakho batshela abangani babo
nabangani babo batshele abangani babo ukuthi sekulelo sikhathi lelo hora kodwa ke before siqhubeke kakhulu khona into engifuna siyenze wena Zanele ethanda ukuhluka ngiyayithanda ke izinto ezintsha mina ngiyayithanda into eyihlukile sanibonani hello niyazi le ngoma lethi uvusa balele umoya FM uvusa balele sanibonani sithi nje building the leadership of high interpreter nishale nzandla umoya FM. Thank you so much umoya siyabonga kakhulu namhlanje by the grace of God nangomusa kakhulu sihamba nabaphathi bethu asibashayele kakhulu izandla naso team mazethu athula nje ufuna ukuthi sakhona hayi sakhona mfethu ngisakhona mina ngiyakuthatha njalo dadela ingoma sikesithi kancane waza yeah DJ wami ngifuna namhlanje ubathishangani ngifuna sibabangani mama sipeda ikhona ireward ezoyithola sabona DJ belahleka madoda ngena simali okay so into esizoyenza wena mafuthi zobe singana sicelo sami into esizoyenza sizokwenza into ehlukile kakhulu umoya 109 FM kodwa ke into esizoyenza ngo-22 sizofaka umsakazi wethu osikhona khona umoya namandla umoya wesiphepho umoya uvuza kumele ngisuse le gazebo ngathi bantu bayalala kule gazebo kumele ngisuse le gazebo ngathi kunemfudumalo kule gazebo neshangana sanibonje kahle angazi noma liyazela noma kwenzakala nisawubona shangana uyaphila mfethu hayi siyabingelela angisa-understand kwenzakala layilani siphethe abasakazi bethu namhlanje sisakaza bukhoma umoya esikhona khona umoya 101.9 FM awuthi umoya nazo so ngo-22 into esizoyenza wona mazethi sizofaka umsakazi wethu esikhona khona just for 5 minutes ke siza ukuthi umsakazi wethu usiphathele because umsakazi lo wala eWaterloo endaweni yaseWaterloo abantu kuyaphoqa ukuthi bawazi ngoba iwona umsakazi okhona futhi awukho omunye okhona la eWaterloo Kambe chakhona isithakazi lesami ngisithandile shomthokani Kuzenda awusika madoda awuzisho zonke awuzisho awuhlona bakithi DJ asibambeki thina siyashibilika siyashibilika noma bengahlala emsakazweni asinankinga ngoba umculo wethu estradini uyinkinga phakamisela baropa baculi middle finger meha bevaliwe kuthina manje avulekile noma ningasincisha amadili kulungile kodwa nizosibona nje siloko sikhuphukile asibambeki ngoba siyashibilika noma ningathini embusweni sizofika azosiqhenya ngathi abazali bazokhiya bakiye bakikizwa mama bepinga amatshali kudlala izingane esithathini sibambe ifika kudlala amafika uzabafana bekhala ngoma bethi yadlala ingane kama senze inkinga bathi bayasibamba thina siyashibilika asibambeki thina siyashibilika bathi bayasibamba thina siyashibilika asibambeki thina siyashibilika shibilika siyashibilika sesiyashibilika ngiyathusa nina ngiyabonga kakhulu kaMuhiro Lubanyana ngithola nomyek nengifuna nizile watingoma bathi bayasibamba thina siya asibambeki thina siya bathi bayasibamba thina siya asibambeki thina siya okay siyashibilika bakithi sanibonane Waterloo sanibona sama ngomoya owodwa uvule nje frequency yakho uvule 101.9 FM usilelele nje abasakazi bakho abasebenze bekupha kwenzakalani manje ayike sixolise usiswambe saqedela sesiphinde sakulungisa kwenzakalani manje ngicela ukuthi mic yakho uncindisa kathi nenkinga emic yakho bakithi
sisondela ngakhona sisondela bakithi yeah, as I was saying ukuthi guys nilalele umoya FM uyavunguza uvunguza ekuseni uvunguza emini uvunguza ebusuku. It's 7 days a week, 24 hours a day, it's 365 days a year. Niwulalele nje umoya FM ningasabi niwuvulele nje. It's 101.9 FM. Funa lo muntu ongakini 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 Funa umnika mo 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 Kala bantwana bathi baba yini ngatufana no Jess yeah brother from another mother same hood same location khulu music amashu lana geli noma yini first stop bus stop opposite pawn shop yeah service gone 10% guarantee shop Kala bantwana bathi baba fana na Jess lethu malume with this uzobaba matama ningamnika uzokuncika nini zokhula ngekhaya nebona inkomo iwana fonto yesululo Twele ngomalume ski bantwana bangena ngeski Twele ngomalume ski bantwana bangena ngeski Twele ngomalume ski bantwana bangena ngeski Funa umnika mo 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 It's been a long time since I dropped bars. Think it's high time that I drop more. Make it straight and I tell it straight. I'm as real as it gets and I get straight to the point, to the pace. Okay, okay. I got Uncle Don and the ace and killing shit and we got the chasing. There's some nigga more if you give it all. I'm a real nigga, real to the core. Yeah. Yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. Whoa, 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 yeah, yeah. Whoa, whoa, yeah, yeah. Whoa. Funa umnika mo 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 Yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. It's a time. You understand that kuna second chance Me and my baby we deserve the second date Kile Jenny King in Mumbai Private Lamborghini ngana number plate Rocket Italy yakangama zeki Angusweni, angufemi Kufa kulenzuka unantomi Khange sangenzila kuna story I'm a dead man, telling play the place Bounce back from my grave, perfectly sent Hashtag 123, family fast I'm a born leader, ngaphandle kwesendi I'm a dream come true, everybody dreams about to eat Nobody's speedy, everybody needs Graveyard, we are here, waging a storm And the dawn, mouse and cats, the sun, never get lost Izozobuya
sengasenza angikhonanga ukuyigcina lana emhlabeni khona izinto ongeke ukhona ukuyimela abathakathi ne-stress nomakhelwane whatever nyembezi zakho mntana umuntu uzophenduka injabulo tshela abantwana ngeke belamba usaphila kulo mhlaba uzofika njalo emaphusheni ngibalethele injabulo uzobatshela ukuthi ubabo wafela emazweni ulondolozo ubhubesa inkunzezela amabhele izethembise ngasenza angikhonanga ukuyigcina lana emhlabeni khona izinto ongeke ukhona ukuyimela abathakathi ne-stress nomakhelwane whatever nyembezi zakho mntana umuntu uzophenduka injabulo tshela abantwana ngeke belamba usaphila kulo mhlaba uzofika njalo emaphusheni ngibalethele injabulo uzobatshela ukuthi ubabo wafela emazweni ulondolozo ubhubesa inkunzezela amabhele isasaleni eqhakazile ngicela nihlale ethembeni. Okay, cela wenze nje umusa nothando. Uthando lakho lo no? Elami ground. Wena ubusalana ne? Ngokwami la. Manje ngingakwazi ukukhipha esibayeni sakho. Ungazama kodwa sazi. Alright, okay. Awubabingelele mfethu batshela ukuthi ubani avele uyazi ukuthi wayesila. Kodwa kuzocizelela ne? Alright, buta. Sanibonani. Ninjani emagroundini? Siyaphila nathi Moya 101.9 FM uPastor Mavuma sila emagroundini sizothi asilaleleni umoya bane FM umoya bane FM ngingena ke njalo ngamasonto from 6 to 9 suke ngithi hlala nami ngihlale nawe ke sidumisa uNkulunkulu ke umoya ukhona uyalaleleka uma ungavuleke eradweni yakho uyangena online ulalele uyatholakala na ku live on Facebook umoya FM ungene na kuyipage lo moya ku WhatsApp usazoyikhipha inamba uMr D singene bafowethu silalela umoya siphakamisa iradwe yangakithi ake sushayile izandla umoya FM selidlaleke ukuthi ngoma ungumthunzi wami phansi wela ulithemba lami noma abantu abami engatshela uwe wedwa wena uwakwami ayisandwa sami ungumthunzi wami phansi wela ulithemba lami noma abantu abami engatshela uwe wedwa wena uwakwami ayisandwa sami. I'm telling you benguwedwa angifuna umuntu ozokhetha asoyeke wonke lama haters messy with my baby you dead now come closer baby let me make you happy cause to me you a blessing pure love and you special I mean I get tired of your bed I feel on this song I like take my hand let's fly away to the moon out there make it last out there because I care together forever let's make it Wakanda forever umthunzi wami phansi wela ulithemba lami noma abantu abami engatshela uwe wedwa wena uwakwami ayisandwa sami ungumthunzi wami phansi wela ulithemba lami noma abantu abami engatshela uwe wedwa wena uwakwami ayisandwa sami show me love and she sexy goddamn she heavy she gave me a gift named Gazi oh Lord what a blessing I can't believe that I tapped that goddamn I snagged that happy family look at that brighter future I mean that now take my hand baby grab my hand yeah oh we can make it through the night yeah grab my hand baby grab my hand yeah oh we can make it through the night umthunzi wami phansi wela ulithemba lami noma abantu abami engatshela uwe wedwa wena uwakwami ayisandwa sami ungumthunzi wami phansi wela ulithemba lami noma abantu abami kumnandi kakhulu la yothando
ngijabuliswa ngakuthi ngibona abantu abadala kakhulu ngathi kugcwele yonke le nkundla le. Na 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 na. Nami ngifuna ukuphumelela, nami ngifuna impilo engcono, ihamba umhlaba wonke ngikhombisa abantu iphupho lami. Ngiyazi akukho lula kodwa kuzodlula. Ongisize ngisize mdali, ongisize ngisize, ngoba isikanda lami ngamafutha, unginike impumelelo. Ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo. Oh yeah. Ngoba baningi abangakholelwa kimi, kepha ithemba lami ngilibeka kuwe. Mama sula inyembezi, konke kuzolunga, ubumnyama buzodlula. Mama ungalilahli ithemba, keke ndililiba likhaya. Semazweni ngiyasebenza, ngisebenzela ukuvusa umuzi wakho. Nami ngifuna ukuphumelela, nami ngifuna impilo engcono, ihamba umhlaba wonke ngikhombisa abantu iphupho lami. Ngiyazi akukho lula kodwa kuzodlula. Ongisize ngisize mdali, ongisize ngisize, ngoba isikanda lami ngamafutha, unginike impumelelo. Ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo. Ya bafethu yakambande. Ngiyasaba ngoma yami, ikusasa lami, mqali wami, dozi lami susu kumnyama kuvela ukukhanya, kulele namasango. Nami ngifuna ukuphumelela, nami ngifuna impilo engcono, ihamba umhlaba wonke ngikhombisa abantu iphupho lami. Ngiyazi akukho lula kodwa kuzodlula. Ongisize ngisize mdali, ongisize ngisize, ngoba isikanda lami ngamafutha, unginike impumelelo. Ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo, ngicela impumelelo. Ngabuzophola nawe inhliziyo yami, ngiyakuncenga ngikuke ngamadolo, ngiyakuncenga ngikuke ngamadolo we. Ngabuzophola nawe inhliziyo yami, ngiyakuncenga ngikuke ngamadolo we. Uhambile mnganami, ukamba kwakho ngami uyangihlukumeza ngale
sekseni sidla imali ngenambocherry